Ngicela ukubingelela angiyena kumuntu okwazi ukukhuluma phambi kwabantu abaningi kangaka. Ngibhlungu kakhulu ke mase kuzongiqala sekufanele ngikhulume ngosicebi oyinkosi amagcokama lo phambi kwenu unakazwa kaChonco ehamba nabafowabo usondelani bese kuba umqhumukazi. Anginazo ke into eningi engizoyikhuluma ngoba usicebe usikhulumele thina. Ngikholwa ukuthi asinayo album la singekho khona kunezizathu ukuthi why ialbum nealbum besiba khona. Ngizothi kuwe Sicebi konke esikwenzile asikaze sipublishane owasiza khona sikaze sikhulume phambi komhlaba. Nathi lesasizana khona nawe futhi asikaze sikhulume phambi komhlaba. Sikwazi ukukhuluma namhlanje ngoba ungasekho. Sithi sizokhuluma ngoba ungeke ukuthi ayilokho akwenzekanga. Kodwa ubuthi noma kuma shows uliveze igama lethu. Ngifuna ukuthi kikho konke mntaka baba sisuka kude kakhulu nawe sikwazi unge uyena mhlambe ngisho uSicebi thina. Uhlala eDenver sazana nawe sathi mfowethu buya uzohlala nawe Julisi nathi singelutho ke singenalutho sahlala nawe saqhubeka bengibuka izithombe zethu from sibancane nje singelutho akukho engizokuchaza ngithi kulungile mntaka baba nangosuku uhamba wakhuluma nathi wasifonela ngevideo call sakhuluma saqeda bengingathi mina ukunokuthi ngikhulume ngosicebi iziningi izinto ke obukuthi nasihleli sesiyiphusele nje ke ngoba besithanda ukuyiphuzela. Ngifuna ukungena kakhulu kumacika kithi. Bakhona abantu mhlamba ababili engingakhuluma ngabo kuphela ngiyaxolisa ngizoba mude kakhulu. Bese ngithi kulungile. Ngesikhathi ufike emculweni kuyakube nzima kakhulu mawusafika. Usafika emculweni abathandi ngeke ngezwe ubhuti ukhuzane ekhuluma ngalento ukuthi uSicebi beyifishara bonke abantu. Mhlambe namhlanje impendulo uzoyithola ukuthi isizathu isiphi. Into eyenza uSicebi ukuthi makufika umuntu acela ukuthi amfishare bekwenziwe ukuthi nayo ke wafika kubantu bebengapheki kwakhe sihamba naye ethi uyacela bafowethu ngicela ningifishare ngoba mangabe umculo kaMaskandi mawusephezulu umuntu ophansi ubone ngathi yena maye kucela kuzubukeka kahle. Angazi bekungenzeka mhlambe ngibone ubhuti uMdumazi mhlambe esukume nje bese ehlala phansi. Bhuti omdala ngicela ukusho ukuthi namhlanje umfowethu engekho ubethi kibo bonke abacula abake bakhona angifisi ukukhohlwa ubhuti uMdumazi engathi noma ngicela ngifike emculweni ngithi mfowethu bengisacela ukuthi ungisize. Bala abaningi kodwa yena wavuma futhi esevumile bakwazi ukuthi ephakame igama lakhe. Ngicela ukubona ubhuti ukhuzani bese ngihlale phansi. Ngikhuluma ngoba ngazi uSicebi from eqala njengoba ngikhuluma ngicela ukubona bhuti omdala ungadini. Sifikile kuwe sihamba ngegolf hayi golf khona igolf bese uba khona igolf. Sifike kuwe ngegolf elimnyama ngizokuthumelela bhuti omdala isithombe usahlala ehostel lapha kukho nobhuti uThibela. Ufonile ngoba sifikile. Uthi hayi webafowethu nginifikile lapha nabafana ngingabazi angijabulanga ngibona isiginci sakho ngoba senginazi iginganyana awufika uzokhetha. Safika mntaka baba mhlawumbe ngeke usakhumbula uwena waphatha ifoni wenza iselfie nathi. Wasithatha isiginci ngabona ubhuti osebenza nabo sihleli lapha saphuma sashutha egalofanyana nje libe lalimnyama elalibizwa ngogibela bemsola. Lalibizwa kusasixayekile sinaye noma sasingcunywanyana sikwazi ukuthi ayindoda ayi bambalana ufuna ukwenza njani ethi ngifuna ukukhipha kwisidi yanyana sithi hayi no awubambe kanje ngifuna nje bafowethu nobabili uNkulunkulu engathi nganibusisa nabanye babusise kodwa ngikhuluma ekuqaleni kaSicebi abantu abakwazi ukuxhasa ngona namhlanje kuyenzeka mhlawumbe ubhuti ukhuzane ebonakale kwezinye izinto exhasa kuthiwe hayi uyaphapha kulungile ke asisho lutho. Kodwa ngazi inhliziyo yakhe bona uSicebi ngakabikho lutho. Bafowethu mabeni namazwi angizukwanda kakhulu ukuthiwa kodwa abafana bakaChonco angibonge emateksini ithina ama SSJ. Makuthiwa iSSJ Brothers ikhulunywa ngonakazi
khulunywa ngosondelane ikhulunywa ngomqhubu bese kuba khona uMashomi akahambe eqala kule group le ngoba uqala kokubhimba kwakho umntakababi la kwaphunyuka khona umfowethu omncane akalama usondelane kula ngibona khona ukuthi kusho ukuthi mhlambe kwaphazamisekala kuhamba bonke kuze kuzofika kuwe kodwa abantu yini abama-founder kuqale kumfowethu besithi mfowethu ubungeke yena ufike-ke kobaba uthi hayi cha sakuma ngibonge emateksini wonke sithema sinyakaza sikhipha lokho okuncane ngoba usicebe ezohamba bekukhombisa ngoba kukhona kwamateksanyana besikuthenga ethi awubafowethu ngizoba nomcimbi lapha eCarnival ngebe nikwazi ukuxhasanyana sithi ayisokhipha okuncane namhla ekhona kwamakhumbi sitheke ukuthenga awunasana thenga kangaka uyazi nginawo umuzo ukuthi ngingahle ngihambe anoke nilethe nje noma amatekisi awu30 ebantwini abawofisa ukuzongifihla ngoba ubuwazi ukuthi indlela yakhe isivuthiwe futhi usenze kanjalo kuye kwathayiseleka ke emateksini mangabe sebefona njengoba ubona umphakathi wonke nje bengizothi mfowethu kulungile hamba kahle uyibekile induku ebandla bafowethu siyabonga sibhlungu silimele awukho esingakusho kungashona ilanga mangingakhuluma ngawe mntaka baba kulungile ngiyabonga Sanibonani. Ngiyabingelela lo libingelelayo umfana obuya phansi olunde kwacela. Ibingelela ukufuthi lo vudo dalo hlala kofelisi ukuza kwelithi kasekhomba ibhizinisi yakhe umthakho kakhulu kakhulu ngifenze thola ababhali. Bafowethu angiyona igagu lokukhuluma. Ngalokho ngizoba mfishane ngalensizwa esilahlekele singamaciko ngamaskandi kakhulukazi ngikhulumela amaciko asemasha silimele kakhulu sephuciwe ngendlela esephucwe ngayo silimele ngazonke ngoba masenza lo msebenzi siyaye siqhudelane ukuqhudelana lesiqhudelane kahle mina nje ngomunye wababukelayo uSiceli naye futhi ngethemba ukuthi bebukela kimi ngingafuni ukuthi mangabe ngenza umsebenzi kungabi khona inoni engithintayo akakathinta ngenze sure ukuthi uma ngabe kukhona inoni akathinta ngonyaka odlule nami kulonyaka ozayo ngizolwela ukuthi ngize ngikwazi ukugamanga ngibe ngale kwalelo noni so ngalokho bekumsebenzi ubukwazi ukuthi besikwazi ukuthi sikhuthazane ngaleyo ndlela njengamanje silahlekelwe sisonke ngiyethemba ukuthi uSiceli ngiyalazi igalelo lakhe nabanye abaculi abasemva kwami abancane abafika endimeni bayabukela kuye bayabukela kithi uma ngabe esengasekho yazi ukuthi ngizothini nengithemba ukuthi ngiyabuka nami baningi nje koSiceli engibabonayo abakhona abancane abezemva kweSiceli ngiyabakhalisa abafowethu ngikhalisa abaculi ngikhalisa nani umphakathi ngikhalisa wonke umsinga ngiyakhala nje kakhulu engizokusho bafowethu ngingabi mningi kakhulu ngiyacela ukuthi ngisho lokho ukuthi ifame yomculo kaSiceli ayifile singangambona uSiceli phambi kwethu kodwa njengomphakathi njengokumthanda njengoba nimthanda uSiceli nisaqhubeka futhi nimthanda uma ngabe ungena ku social media usadlala ingoma kaSiceli uyidlala endaweni efanele ngeke umuzi ngeke lilale ikati eziko kubuka Siceli siyakukhuthaza bafowethu ukuthi uma ngabe nidlala umculo wethu udlaleni akekho uSiceli ngicabanga ukuthi ngoba ningaka nje nikhona niphumile niphume ngoba nimthanda uSiceli lokubonisa ukuthi ngempela benimthanda ngiyacela sisizelele ukuthi singabaculi angingathi mase sihambile bese umculo wethu ubonakala ungazi ukuthi uyanyamalala phambi kwabo phambi kwini ngicela ningene engomeni kuyonke indawo la kudlala khona umculo kaSiceli nodlale ku Spotify ku YouTube uqhubekani nidlale umculo kaSiceli umculo uyifa eliyoze lidliwe zizukulwane uma ngabe lilenza iqiniso ngiyabonga Siyabonga kakhulu.